Usewumeli usakunxusela nje kuNkulunkulu ukuthi ake ume ngokuthi afe, ake yaqhubeka aphila umnikeze elinye ithuba ngoba ngaphandle kukaJesu ngabe sonke sesafa. Uma uzobuyela kwi-Old Testament abantwana bakwaIsrael babekhuluma kabi ngoMose. Avele uNkulunkulu adilize inyoka zibahle zibabulale same time, bengaqhomfanga, bengafebanga, bengajolanga, kodwa bekhulume kabi ngenceku kaNkulunkulu. uJehova bese yababulala. But masefika uJesu ngathi soyakudele, masefika uJesu usethi no, noma bekhulume kabi ake ubanikeze ithuba lokuphenduka again, ngoba kube yiphutha lelabalenzile bese athumela umoya ongcwele athi akayamtshela umuntu oyikhulumile beyiphutha. Ngesikhathi uzulete ngiyikhulumile ayibanga yinhle, phendukake lapho ngoba uma ungaphendukanga. Oh yes, yeah. All right. Jesus. So njengoba esewumeli wonke amaphutha esiwenzayo uyasilalela intethelelo kuNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa khona isikhathi esofika la ingezukuba khona ummeli ezoba yijaji. Noma nje umngani wakho, kodwa la kule verse ngeke esaba umngani wakho uyobe seba yijaji. Jesus. Ngizele hlale phansi bazalwane. Oh Nkosi yami.